Manje bese ngifuna ukwazi-ke mina ngoba phela thina sazi mengabe ingoma yenza ishaye kanje ko 1.5 million views nalo sithini isplitwa kanjani into kanje? Iy'mpilo ezinye izinto bafo zibe zidinga lona iqiniso le-artist yabo. Kwesinye isikhathi thina uma usamncane usakhulu ujabulela ukuthi ngizokhipha ingoma nosibanibani. Yeah. Kanti khona imali ekumele yabo. Kwezinye izinto manje ngathi zingaqala lapha ephepheni. Yabo okay ufisa ukusebenza nami ithini into yakho uyabo lonto yabo. Ngoba phela nami mhlambe sengilakhile igama yabo kodwa hayi phela nje ithi khona nokuncane mhlambe yabo lonto. Kube ukuthi mhlambe khona izinto enibhala phansi so mina nje ngake ngitshela ukuthi mfethu hayi umjida vele nawe uzoshaya iqiniso ngendlela yakhe nabo ngangayinaki into eziningi yabo lonto but ke kodwa ke mfethu so selilonke nje kule ngoma nashana uBig Zulu 1.5 million views awuzange uthole lutho. Hayi ngabe ngiqamba amanga bafaka ukho ngeke ngikuthola akukho ngeke ngikuthola.